ngikhansela P Ntombela, khansela obuye abe uDeputy Mayor waseMthonjaneni uMasipala ngaphansi kweKing Cetshwayo. Ngokwesikhundla sami ngusekela mayor la eMthonjaneni. Umuntu ufisa ukubonga abengalele abonge ithuba leli esilitholayo lokwazisa nje umphakathi ikakhulu waseMthonjaneni ngendlela ezinhle bezenziwe iqembu lenkatha Ward 6. Siyazi ku Ward 6 ukuthi njengoba kunenhlelo bezininganyana nezinsiza zomphakathi, iwadi leli ebelikade liphethwe elinye iqembu, ukhansela wakhona waseyesula kwaseke sephoqa ukuthi iwadi asilinake njengabaholi nanomkhandlu waseMthonjaneni. So ke siyayibongela kakhulu inkatha eMthonjaneni ngokuthi ikwazile ukunakekela leli wadi ebese liseledengwane ukhansela esulile. Ngiyabonga ukuthi abantu baseMthonjaneni ikakhulu bakwa 6 bebephume bonke izolo kwi-rally IFP lapho okade kune nenkulumo ebibalekile kamongameli yokugqugquzela abantu ukuthi bayikhumbule ukuthi benze iphutha ngivotela ANC ku Ward 6. So ke bebephume beyizindimbani izolo bezolalela umholi wabo ekhuluma nabo. Nathi sithokozile njengomkhandlu waseMthonjaneni holo iqembu lenkatha ukuthi abantu baseMthonjaneni basawuthemba ubuholi benkatha, futhi siyayiqhenya ngokuthi kulokho okuncane esinakho okuyibudget siyakwazi sihlukanisela amawadi lana onke awu-13. So ke ingakho abantu baseMthonjaneni besethemba nokuthi ke nje inkatha imali zabantu eMthonjaneni iphethe kahle, imali zabantu eMthonjaneni iyazi ukuthi akize ezenkatha ezabo. So ingakho izolo bebeyisholo bona ukuthi bayabona ukuthi benze iphutha bavotela uANC. So ke ngolwesithathu lomhla ka-19 ila abaqinisekise khona ukuthi iwadi leli lizobuyela enkatheni. Siyazi ke futhi ukuthi uANC uzama ngayo yonke indlela ukuthi uxhopha abantu ngeinsuku zokugcina, ngoba thina njeqembu lenkatha nje besihleli nabo isikhathi eside, kodwa uANC kulezi insuku nje ezimbalwa kuphithiza ongqongqoshe bezokhankasa ngeinsiza zikahulumeni. So ke abantu ke sebahlakanipha manje, sebeyazi ukuthi bafuna ini. Ungabancisha intuthuko iminyaka ubese uthi uzobanunusela ngoba nakho usuncenga ivoti. Abantu abasenjalo sebahlakanipha. Ingakho abantu sibone nomasipala abaningi bebuyela enkatheni ngoba badukiswe kakhulu abantu. Ima bebona manje ukuthi sasi right sisenkatheni ngoba inkatha yayingakaze isikhohlisi futhi yayingakaze iqamba amanga ukuthenga amavoti ethu. Bekukuhle kakhulu izolo, kukhona nabaculi kukhona nabaholi bonke benkatha, kuwumcimbi omuhle nje wenkatha. Ngaphe kwalokho kanti besikade sibenzele futhi nanemidlalo nje ngaphansi kweqembu lenkatha, ngoba konke lokho sikwenzayo bengahlangene nomsebenzi womkhandlu waseMthonjaneni besikwenza egameni lenkatha. Nema games besiwenza egameni lenkatha, nazo zonke izinto ebesisiza ngazo abantu, izinto bezenziwa iqembu lenkatha ngoba besilekelela lanogogo laba suke bedinga khona. Besingaqali-ke ngoba lokuhamba ukhansela iwadi leli inkatha ibilisebenza ngokwe-PR councillor ukuze abantu bengayizweli benenkinga. Siyanxusa-ke, siyacela futhi ukuthi ukhetho langolwesithathu lihambe kahle.
kube nokuthula sibadedela abantu bafeze amaphupho abo futhi bavote kahle ngokukhuleka singabasabisi sinethemba indlela esisebenza ngayo Mthonjaneni ngaphansi kubuholi benkatho ukuthi abantu ngeke basidumaza ngoba asemaningi namakhansela aseyisukile abantu bese bevotela inkatha ngoba bayazi ukuthi babevele benze iphutha lokuthi bavotele so ke ilokho umuntu angakuphawula nokuthi ke nje siyayiqhenya ukuthi ngisho usondela emkhandlweni lapha kwamasipala uyathola ukuthi indlela yokusebenza inhle kakhulu uAG uyancoma kusho ukuthi ubuholi benkatho obusemthonjaneni ubuholi ngempela elathi iqembu malibona labona lizoba usizo ekutheni libheke inkece zabantu sithokoza nje kakhulu ngalawo mazwi nje ngidlulisa ukujabula okukhulu ukuthi abantu bephumile kakhulu izolo nengunakileyo ukuthi la izolo njengoba besinabacuna yonke into ama local artists abephumile ngomningi bawo kwabonakala namakhono ahlukahlukeneyo futhi wona bese wabeke phambili ama local artists ukuthi performe aveza amakhono awo ukuze sibone ukuthi ukusuka la kuya phambili sibalekelela kanjani ngoba siyazi imisebenzi ayisekho imisebenzi yagcina kudala kakhulu so ke ilokho umuntu angakuphawula akubonge kakhulu ngiyathokoza kakhulu mhlambe mahlobo ongakuthembisa kumphakathi womthonjaneni nawakhela umthonjaneni uwonke ke manje kusuka manje nasemveni kokhetho mhlambe umthonjaneni noma iqembu lenkatha elingakuthembisa abantu noma elithi mhlambe lizokwenza noma lokho kwenza sikubona ngoba nakho bekusondela ukhetho mhlambe kupha ngibeka khona esithombeni umbukele noba babukele ningofakazi ukuthi umthonjaneni ikakhulu abantu basemthonjaneni abasondele lapha emkhandlweni ophethwe inkatha ukuthi intuthuko siyayifuqa njengoba ngeke ngaveza ukuthi kuleyo madlanyana encane esinayo esinikwa ehulumeni siyakwazi ukucozulula kodwa sinazi inhlelo eziningi njengeqembu lenkatha lapha kwamasipala njengoba sihola umkhandlo ukuthi silekelela abantu siyazi ukuthi iqembu lenkatha laliphethe khona liqinisekisa ukuthi izinto aziye kubanikazi bazo okungabavoti so leli wadi nje alikaze lisale yize belishiwo khansela kodwa besilokhu sinalo enhlelweni ebezikhona zikamasipala behlomula nazo umbukeli ke mhlawumbe engafisa ukuzazi inhlelo ebade behlomula kuzo kodwa bebehlomula ngoba besineyinhlelo zokuthi abantu bathola ama driver's license sineyinhlelo zokuthi abantu bathole ama bursaries kakhulukazi izingane ezisuke ziyofunda siyayilekelela njengohulumeni wenkatha emthonjaneni kanti nangaphekwa lokho nje sinemfela ndawonye esixhasayo ngezimbuzi sinemfela ndawonye esixhasayo efuna ukufuya inkukhu ukwenza ingadi izinto lezo umphakathi wasemthonjaneni ohlomulayo ngazo ngaphansi kahulumeni wenkatha nangaphekwa lokho siyaba nayo imicimbi la sisuke sifuna ukulekelela khona abaculi bethu sibona amakhono abo sibahlangabeze ngalokho singabahlangabeza ngakho ngoba siyaqonda ukuthi imisebenzi ayikho kodwa futhi ke lezi inhlelo mbukela emile azimile lezi inhlelo ezikhona sizenza unyaka nonyaka ngoba siyazi ukuthi abantu bakithi baswele siyazi ngisho bevelwe ithunzi lemnyama ukuthi beza kuhulumeni wenkatha wasemthonjaneni lapha abafike bathole khona usizo bakwazi ukufihlelwa balekelelo ngazo zonke izinto so ukuhlala ukuba nohulumeni ofana nowasemthonjaneni kubahlali basemthonjaneni kuyisibusiso nje ngoba akukho okuya ukuthi singaba nawo lawo maphutha amancanyana ngoba alikho isoka elingenasici kodwa kube kuthiwa uhulumeni nje uyakwazi ukusenyusela imali kuningi singabe siyakwenza ngoba kwawona uhulumeni uyawubona kakhulukazi utreasurer ngamanye amazwi
uhulumeni nje lo wenkatha waseMthonjaneni ilona themba labantu baseMthonjaneni futhi sibambisene kahle nabantu baseMthonjaneni ngoba asikazi silokhu kwabakhona umasipala sizokuthuna eziteleka noma kuneyinkinga siyakwazi ukuthi sibambisane nomphakathi kuneyinhlelo eziyakhona la suke sithola khona izimvo zomphakathi sibhizi njengamanje umphakathi wacela ama crash sibhizi sakha ama crash ase above u50% uhulumeni wenkatha olekelela ngabantu namaholo nemigwaqo eminye siyayilungisa imigwaqo enokusikhathaza mbukeli yilena kahulumeni omkhulu ngoba abantu babuye bazokhala kumasipala kodwa imigwaqo le kahulumeni omkhulu yona eyonakele kakhulu futhi yona enganakekelwe yona sikhathaza nje kakhulu ilokho mbukeli engakuveza no mbukeli siyabonga kakhulu sifise nje ukuthi uhulumeni waseMthonjaneni weqembu lenkatha no support njalo uhulumeni oholo umhlonishwa umeya uNdabezitha sibambisane njalo nala nibona khona ukuthi kukhona ongahambi kahle ama-office avuliwe emkhandlweni kanti nale office lenkatha njengoba nisuke nivotela inkatha livuliwe uzodlulisa lokho enibona ukuthi akuniphethe kahle sibambisane kahle ukusa intuthuko phambili uNkulunkulu anibusise nonke nokhetho lube nokuthula abantu bavote kahle bavotele iqembu elibasizayo kuyiqembu lenkatha sithokoza kakhulu umbukeli God bless you thank you